Inhlangano kaMhlaba uhlangene ebhekele ingane iUNICEF inxusa umnyango wemfundo eyisekelo kuleli ukuthi ubukeze imhlahlandlela yezokuphepha ezikoleni zakuleli. Lokhu kulandela igameko zakamuva ezishaqisayo umbukeli malunga nokuphepha kwabafundi kanye nothisha. Kwesinye isigameko nje sibe undabuze kwayo kubalwa ivideo esabalele einkundleni zokuxhumana etshengisa amadoda amathathu okukhona kuwo umfundisi uMbhoro ephethe ucelemba esabisa ngokuhlasela abafundi kanye nothisha. Naphezulu kwalokho umbukeli kuphindwe kwatholakala isidumbu somfundi egunjini lokugcina impahla esikoleni esifundazweni saseWestern Cape. Namuhla kusihlwa umbuzo sikubuza wona mbukeli uthi yini engenziwa ukuqinisekisa ezokuphepha ezikoleni. Asikubingelele mbukeli sikwamukela ohlelweni iasikhulumele Thuki igama lami ngingubongiwe uMakhumalo wakwazwane. Asikukhumbuze ke mbukeli ukuthi ungaba ingxenye lolu hlelo ngokuthumela umbono wakho mbukeli noma umbuzo wakho einkundleni zethu zokuxhumana ku-X uzosithola ku@SABC izindaba kanti ku-Facebook ikhasi lethu u-SABC izindaba. Ukuze kubelula ke mbukeli sicela uqale ngo#asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukeli ngaphambi kokuthi sihlabele phambili ngohlelo ake sizwe sikubonise futhi sikutshengise ukuthi isiqeshana nje esiqubule imibuzo malungana nokuphepha esikoleni siqhamuka kuphi. Mbukeli ukudikida kabanzi ngalesihlava njengamanje samukela ihambeli zethu lapha e-studio uNomusa Cembi okhulumela inyunyana yothisha isathu umnumzana uMatakanye ongunobhala jikelele we-SGB kanye noNdumiso Tsotetsi ongunobhala weCOSAS KwaZulu Natal. Anginamukela ohlelweni nginibingelela. Sakubingelela Bongiwe, siyalibonga ithuba isinika lona. Asiqaleni la, ngizoqala ngani ngothisha. Niyayibona ivideo nitheni? Hey, le video iye yasishaqisa kakhulu. Ekakhulu ukuthi lokho kwenziwa umfundisi okuwumuntu ofanele ngabe uletha ukuthula emphakathini kodwa uyena ozofaka inxushunxushu esikoleni. Izikole ziyindawo lapho kufanele kube khona ukuphepha, ziyindawo lapho kufanele abafundi kanye nothisha bazizwe bephephile ngisho nomphakathi uphephile. Kodwa kusuke umuntu womphakathi wazodala inxushunxushu phakathi esikoleni. Ndumiso nimbonile umfundisi uMbhoro kanye namanye amadoda niwabonile lapha kuleya video sesabalele einkundleni zokuxhumana. Ngazi ukuthi ninanzizwe kanjani niCOSAS nibona lokhu kwenzeka esikoleni. Ngibingelele igama lami bafundi wa isimo Ndobiso ngizocela ukuthi nje mhlambe sizame ukuthi sizame futhi mhlambe ngoba kukhona la unqamuka khona singakuzwa khona. Ngithi mina sibonile isimo kusetshenzwa kakhulu abantu abasebenza kakhulu ukubona ukuthi kwaNkulunkulu isimo lesi Ndumiso awuzwakali kahle ngizocela ukuthi sizame ukuthi sixhumane nawe futhi awuzwakali kahle kodwa ngizocela ukuthi nje ithimba lethu like libhekelele leyo nto sobuya kuwe khona manje ntathu Matakanye asiqale la. Niyayibona ivideo niyezwa kuyakhalwa nibonile futhi into esiqeda ukuyibona la nababukeli nithini? Ngiyabonga Bongiwe ngithi ndimatekwana nabathu bahashu bothe boridabele sawo uyazi lento umfundisi ayenzile siswabe kakhulu ngabi ngoba umfundisi is one of the trusted community members ngisho ukuthi masikhuluma everyday Bongiwe uzosizwa sithi le violence le iseyikolweni school safety
ngeke amaphoyisa ayikhone amasoja yonke ukufanele thina as parents thina as community sisukume ngenyawo. So labantu laba sibabiza ukuthi abazi bazo protect abantwana bethu yiwo manje baze esikolweni ngemese ngebhamu yonke lento lezi baze esikolweni bazothusa abantwana bethu khona manje mababuyele esikolweni bazobona ngathi isikolweni kuse police station la uhlala khona or icamp yamasoja la uhlala ibhamu khona. Ngaphandle kwa this particular incident sibonile Eldorado Park sibonile futhi kukhona abake bangena badubule phakathi esikoleni kwalimala abanye omunye wagwazwa sabona futhi kwezinye izikole futhi ngapha abanye ngathi baphuze kusola ukuthi baphuze ipoison nangetsakane futhi omunye futhi umfundi kuthi uphuze red poison. Yini kanti enzakala esikoleni ukuthi sibone ingane zethu sengikhona ingane? Uyazi Bongiwe abantwana bethu ba lezinto baziyenzayo lapha esikolweni bazibona kumphakathi. Shothi lezinto zikenzeka kumphakathi basithathe abantwana bethu bazise esikolweni njengoba usho. Kusho ukuthi lento bayibona abazali babo i-community yenza yayithatha. Ngakho sithi community as ngoba mawukudliwa ama poison le poison le ayithengiswa esikolweni ibuya ku community or ibuya ekhaya. Ngakho sithi aba community asukumeni si save education abantwana bethu. Uyazi ungathi amaphondo wonke angayenza njengo Eastern Cape. Eastern Cape yazi ibeke 13 million aside ukuthi basofundisa abazali how to parent and then also question ye parental involvement in the education yabantwana babo. Uyabona ila sifuna siqale khona ukuthi umntwana mazo hamba aphethe icelemba ahamba esikoleni aphethe isibhamu ukuphi as a parent ubaba umama kuzothi awukhulumi nokhuluma nalomntwana lona usuka endlini aphethe icelemba kusuka endlini aphethe isibhamu ayisikoleni afika alemaza abanye abantu esikoleni ukhona as a parent. Ngizobuya khona umbuzo enginawo lapho ngoba bakhona abanye abazali abathi mina I had no idea and ngiyakhuluma ngiyawufaka umthetho la ekhaya kodwa umephumela phandle uba umuntu engamazi. Manje umzali onjalo wenze njani? Kodwa ngizobuya khona manje. Nomusa kukhona into eyayikhathaze kakhulu. Uma ubuka lezi zinto zenzeka sike sabona futhi eIsrael uthisha omkhulu edubuleka kwesinye isikhathi othisha baba sengcupheni eyisimanga and umuntu uyazibuza ukuthi kwezokuphepha babhekelelwe kangakanani. Yebo othisha basengcupheni kakhulu ngalesimo esenzeke ezikoleni uthola ibona bokuqala abathola njengoba sibonile nje nakuyona kuyena uPastor Mboro ufike eqala kothisha nasegamekweni njengoba ushilo lapha yana Eldorado Park othisha bayithole sebephakathi nendawo kuabazali ngalana kuabafundi ngalana abazali bethi bafuna lo mfundi oye wadubula omunye umfundi othisha kumele bamprotect lo mfundi. Umthetho yabaphoqa ukuthi abamprotect lo mfundi bawabizile amaphoyisa balinda amaphoyisa afike khona bezomhanda over lo mntwana. Abazali bathi hey mnikeni thina othisha they were held on a hostage ngasho ngalesiyasimo. Othisha ngempela bazithola besenkingeni ngoba basuke bephakathi nendawo kuso sonke lesikhathi. Khona ungahlonishwa kwezikole, khona ungahlonishwa kothisha, khona ungahlonishwa kwemfundo okukhona emphakathini wonkana. Esicelayo umphakathi ukuthi sicela ngempela ukuyihluphe ukuthi imfundo noma izikole zizokwakha ikusasa lomphakathi. Ngakho kumele zihlonishwe, ngakho kumele zithathwe njengezinto kumele zifukanyelwe noma zivikelwe wonke umuntu, umphakathi, abaphathi bezemfundo, uhulumeni imbala, bonke kumele basihlangane benze konke ukusekela othisha nezikole ngoba egcineni abantu ngokuhamba kwesikhathi bazobe sebesaba abantwana ukuthi bafuna ukuthi bathathe i-teaching njenge profession ngenxa yokubona ukuthi kanti akuphephekanga kanani ezikoleni.
Manje masibheka la Matakanye ngoba enye inkinga iba sekuthenini mhlambe ubheke umzali ethi mina ekhaya ngiyawushaya umthetho ekhaya ngiyasho ukuthi kumele kwenziwe njani ngiyasho ukuthi ingane yami esikoleni ayiphathe kanjani kodwa imiphuma ngaphandle iba ingane engakaze ngayibona uphinde ukhulume nabanye abantwana bakutshela ukuthi cha there's an element of bullying here where this child now has to be something else as opposed to who they are supposed to be inside. Where do you throw the balance there? No, sithi asisondeleni kubantwana bethu sibazi abantwana bethu mabaloku bakhula siyazi ukuthi lo umntwana wethu kube neculture yokuthi siyakhulumisana nabo labantwana ibe umngane wakho ukuthi if kunebullying esikoleni uzoza azokutshela ekhaya ukuthi hey mama or baba nginenkinga esikoleni bayenza kanje then sithi njengomzali become involved ma umntwana akhuluma nawe uthi ngiyahlupheka esikoleni ngiyabhulishwa esikoleni sukuma mangakhulumi ngizwe sengibizwa mangakhulumi so ngikho sithi become involved then wazi abo teacher bakhe azi umprincipal wakhe azi school governing body samntwana akho so that just sometimes nje ubuze uSipho unjani esikolweni uSipho usebenza kanjani esikolweni bazokutshela they may tell you different Sipho lo mwazi from ekhaya then from there uba involved mabakutshela differently then from there uzofuna ama social workers abantu bazokunceda ngoba iqiniso ukuthi sometimes ama parent amancane abazothi what is parenting and lento zifana naleso yabona ngizofuna ukuthi masibuya eidolo sikhulume ngokuthi when we see such violence in schools does it not discourage umuntu mhlawumbe ohlele ekhaya uthi mina ngifuna ukuba uthisha and what does it do because as you say the parents are growing younger but at the same time they've got their own problems they're competing with trying to put food on the table so senze njani ukuze sikwazi ukuthi we strike a balance here mbukeli siyabuya unkanyakaza Mbukela siphinde sikwamukele futhi ohlelweni asikhulume Let's Talk sesahleli nazo ihambeli zethu ake ngiye nje ku Ndumiso uTsotetso ngunobhala weKhosa siKwaZulu Natal Ndumiso asithemba ukuthi this is a better line to you asiqale ngokuthi nisizwa kanjani iKhosa ngalokho esikubona kwenzeke ezikoleni umuntu uzothanda ukubingelela umphathihlelo aphinde abingelele nezinye ezihambeli esimenywe nazo namuhla aphinde abingelele nabalaleli nababukeli emakhaya siyazizwa igameko zenzeka kuzo zonke indawo ngeke sisho ukuthi zenzeka eprovinceni thizeni sibonile isimo esenzeke eNtuzuma lapho khona okudutshulwe khona kwalinyazwa ngesihluku umisi wasephikiswayo kube i-issue yase Overberg lapho kutholakala khona umfundi ebulewe estoreroom sifisa ukuveza lokho ukuthi ekubani kuthiwa ine security eproper ezikoleni ngabe ezinye zezinto bayakhona ukuyinqanda before zenzeke inkinga manje ama security akhona awatrainelwanga awaqeqeshekile ngokwanele ukuthi angabhekelela othisha nabafundi kanye nempahla yesikolo engaphakathi esikoleni so siyinhlangano yabafundi simile sidinga ama security well trained futhi armed ukuze ezokhona ukubhekelela ingqalasizinda selokhaneni yesikolo ebe mathathu Ndumiso phephisa ukuthi ngene emlonyeni kodwa lento ikhuluma ibaluleke kakhulu ye security kodwa ngiphinde ngiyibuza ukuthi nina niyiKhosa sinenzani ukuthi nicuphisa abafundi ngoba nabo yiba abake babangenkinga la ngoba bangena nezibhamu kwesinye isikhathi esikoleni ngiyayizwa ishiye security kodwa umuntu usukela nekhaya nesibhamu esikoleni hayi ngiphinde ngibonge futhi mama izinto ezikanjalo sinama programs ilokhanye siyinhlangano sisebenzisana kakhulu no-SAPS sisebenzisana kakhulu ne-Youth Crime Prevention Desk kanye ne-Community Neighborhood Watch nezinye izinhlaka ezisemphakathini elwisana nobugebengu kune operation esinokuyenza esibiza operation Grab a Bag ikule nsuku lezi besebenza kakhulu
ezikoleni lapho khona esifika khona kungekho owazi ukuthi siyeza esikoleni kubizwa abafundi or singena class by class siseshe kanye namaphoyisa mekutholakala something engavumelekile ukuthi ibe ngaphakathi esikoleni lo mfundi loyo uyathathwa eyoshushiswa kuchaza ukuthi idakamizwa ifike kanjani esikoleni. Alright. Ikhali zifika kanjani esikoleni. Nomusa angize kuwena nansi indaba security yavela futhi. Do schools have adequate security? Hayi ngempela izikole azinayo security eyanele. Ama security personnel aqashwa ezikoleni sithola ukuthi abaqeqeshekile kahle ukuthi amelane naleso simo. Noma ngabe khona mhlawumbe uthola ukuthi umuntu munye noma ababili ongaqeqeshiwe kahle futhi abambalwa angakwazi ukumelana nabantwana abangaka nothisha abangaka yana esikoleni. Sithola ukuthi futhi azikho izinsiza lezi ezikhona emahhovisini ahulumeni ezithi manga ungena esikoleni kusho ukuthi wena uphethe isikhali wena uphethe isibhamu noma uphethe ummese umshini usho azikho lezo zinto ezikoleni. So lezo zinto ngempela ziya compromise i-safety esikoleni. SGBs, of course, you're calling for abazali ukuthi abangenelele bazi ukuthi izingane zabo kwenzakalani ngazo zenzani. Kodwa kwesinye isikhathi uyayithola umzali ukuthi mhlawumbe uyi-single parent. Kufanele emsebenzini, kufanele abuye enze ukudla la endlini, kufanele futhi enze sure ukuthi mhlawumbe uyazama ngapha ukuthinta ne-homework aphinde futhi naye unowakhe umsebenzi wasemsebenzini. Angazi ukuthi manje lokhu ke konke ningenza njani ukuthi umzali nikwazi ukuthi nimsize ukuthi akwazi ukuthi angashiyi ingane ibe yodwa esikoleni eyishiyela othisha kodwa naye akwazi ukuthi angene kodwa futhi akwazi ukwenza umsebenzi wakhe futhi akwazi ukuthi athole support njengomzali ngoba bancane abazali njengobusho. Siyacela abazali ukuthi mawuna ma challenge afana nalawo iye esikoleni ucele incedo esikoleni ukuthi bakuncede ukuthi kube ne special treatment kulabantwana because sometimes iqiniso ukuthi ubuye ukhathele emsebenzini mawufika lapha ufuna usupport umntwana wakho awazi ukusupport umntwana wakho sometimes umshiya alele maye emsebenzini masuka lapho umuntu different sibusiso all together maye esikoleni so ngithi asiceleni isikolweni ukuthi abo teacher ama class teacher wabo ababhekelele ischool governing body ngiyacela kakhulu ukuthi ninamandla umthetho uninike amandla ukuthi nihambe niyo raise ama funds niyazi ukuthi ningasupporta izikole zenu kanjani nalabantwana abafana nalabo nizobazi lesikoleni uprincipal uzoba identifya labantwana ababona libona ukuthi nani basupporta kanjani esikoleni because umsebenzi wenu nimele abazali if umzali njengomzali ubongiwe akhuluma ngayo uyasebenza lo mzali ufuka 4 o'clock in the morning umntwana osalele akazi ukuthi uzosala nobani umntwana sometimes mavuka akasaye nokuya esikoleni sometimes mavuka uyahamba ujoin abangane igangsters nani izinto zifana nalezo khuluma neschool governing body khuluma nabo teacher khuluma nabo principal banincede ukuthi lo mntwana lono ebe a better South African wakusasa. Ngoba ngempela man it takes a village sakhula thina kuthiwa it takes a village to raise a child. Ndumiso ake ngibuye kuwena ngoba kukhona futhi enye into esingayibheki kuba namthelela muni lokho sikubonayo kwenzeka ezikoleni kubafundi. Ndumiso? Yebo. Yes, kuba namthelela muni kubafundi lokho sikubonayo kwenzeka ezikoleni. Esikhathini esiningi kuyabalimaza kakhulu abafundi ngoba kukhona enye iprogram esisayirana ukuthi izikole sacela ukuthi zibe nama social workers at least kube khona futhi nama mobile clinic azofika once or twice a month azobhekelela i-well-being yabafundi because izinto ezenzakalayo ezikoleni zishaqisa unyembezi zishiya abanye abafundi betraumatized kwesinye isikhathi bagcine sebesaba ukuya ezikoleni because inalento lena eyenzeka bayibona ukuthi enzekile so sebefunda or sebefika ngefiye esikoleni. Ndumiso ukhona umbono othi ngalesikhathi kukhishwa imkhuleko esikolweni yila kwaqala khona inkinga ngazi ukuthi nizikhosa sentini ngalokho. Hayi
imikhuleko iyadingakala mama ngaso sonke isikhathi because ikahle kahle kufuze ngabe kukhulekwa ilanga nelanga kodwa izikolo zikhuleka once a week. Imikhuleko iyadingakala ledwa ukuthi sekukhona abanye abafundisi abasebenzisa amakhambi abasebenzisa amandla abo stress abawunikezwa uNkulunkulu. Kukhona izinto abayisebenzisayo ukuze bebe namandla hayi ukuthi sekuba ubizo. Kukhona izinto abayisebenzisayo. So ekugcineni kosuku bathi bezosandaza ema-assembly leyo nto leyo igcina isi-affecta abafundi. Yingakho ukuthi uma besandaza abantu abafundisi uma esenza umfundi usuyaquleka. Hey, ngathi kuningi siyabonga Ndumiso, asike sithathe ikhefu siyabuya nje sibone ukuthi isombululo ziba yini. Sesiphethe nje kafushane akasibheke nje isombululo ngokuphazima kweso. Ngizoqala ngawe Ndumiso, uthi kufuneka ama-social workers kodwa what else eniyibona nina as iCOSAS enithi iyadingeka ngokuphazima kwesey'koleni ukuthi sikwazi ukuthi silungise lesi sihlava? Angikuzwa kahle mama. Bengithi yini that one thing that you think right now is needed ukuthi kukwazi ukuthi kulungiseke le nkinga ngokuphazima kweso? Into edingakalayo ukusebenzisana bothisha abafundi kanye nomphakathi. Abazali sacela ukuthi kubuye le culture lena eyakudala ukuthi umama or ubaba or umbheki wengane uyawucheck umsebenzi wesikole or uyayi-check exercise lengane lapho esebhalwe khona la kunikezwe khona ama-activities. Siyacela ukuthi asayine umzali ebonakala ukuthi ulukhaneni uyawucheck umsebenzi. Abazali bengezi ey'koleni ngoba nakho umfundi esefeyilile sebezokhuluma ukuthi ufeyile kanjani or as umsebenzi bengawucheck. Okay, that's another. Ngiyabonga kakhulu, ngiyaxolisa ukunqamula lapho. That's another point that you were raising as well as the SGBs. Kodwa kuba yini ke sesiphetha indima ezodlalwa yi-SGB ukusho ukuthi ayiphephe ikole? Njengoba sengishilo bonke ukuthi SGB inamandla ukuthi bahambe bayofuna imali ukuthi baharishe ama-special personnel like Nondumiso ukhuluma ngama-psychologists, ngama-counselors, abantu laba afanele lana. Uthola ukuthi i-government ithi no austerity measures ayina imali yokuwabhadala. So must raise then we can hire these people for ourselves. Then see nelezinto lezi zizodetecta abantu mabangena lezo sizokwazi ukuzibhadala lezinto. So ngicela ukuthi i-school government ayisebenzise amandla wayo iyofuna imali in addition to i-grant lebayitholayo esikolweni. Sathu? Oqala nje singothisha sithi umqashi noma uhulumeni uyena okumele abhekelele ukuphepha enze konke ukuthi kuphephile ezikoleni. Ebese siyele emphakathini size sinomkhankaso sithi wona ame school fan la sithi zonke inhlaka ezikhona ekufundeni komntwana azihlangane lowo nalowo adlale indima yakhe ekutheni isikole siphephe. Uthisha afundise abe on time alalela abantwana. Umntwana abe on time alalele esikoleni enza ama homework. Umzali azihluphe ngokuthi kwenzekani esikoleni eze esikoleni kungenzakalanga lutho. Eze esikoleni azobuza ukuthi kwenzakalani. Bese nayo uhulumeni adlala indima yakhe ngokuthi zonke izinsiza ezifanele zibe khona zokuthi kuphephe zibe khona. So ke sithi wonke umuntu akabe isupporter noma akabe umseki wesikole sakhe, be a school fan. Mangenilalele nonke niyaphinda nithi it takes a village. Angeke umuntu awenze lo msebenzi eyedwa. Angenibonge kakhulu ngesikhathi senu. Mbukeli, be a school fan. Wenze sure ukuthi nawe ukhona ngaso sonke isikhathi noma ingane kungase yakho
asikhuliseni izingane kahle mbukeli sazi ukuthi thina nathi we take some kind of responsibility ukuthi senze kahle ukuthi ezikoleni kuba nokuphepha izingane zethu ihlale kahle esikoleni. Mbukela sikubonga kakhulu nawe ukuthi uhlanganyele kanye nathi nezihambeli zethu noMusa Cembi ovela eSathu kanye nomnumzane Matakanye we-SGB kanye noNdumiso Ntsothetsi weCosas. Siyathemba mbukela ukuthi ingxoxo yethu izoqhubeka einkundleni zethu zokuxhumana okwakhumalo kwazwani kanye nethimba leAsikhulume sithi ayixabene nilale kahle.